Ayibonge inkosi. Phakeme ke uNkulunkulu. Phakeme. Fanele ukubongwa, fanele ukudunyiswa. If you can just but use anything today, I'm available. If you can just find anything around, I avail myself to you. Speak of your glory. Speak to us. Phakeme ke uNkulunkulu. Ongwana ingelosi. Yangimangaza ukuthi azikiyeke ukukudumisa. uNkulunkulu is amazing ukuthi yini le ebenza bangayeki. Lithi iBhayibheli zithi masibheka zifika ukukhazimula. Sibese ziyaphawa. Zithi masivumbuka futhi zifika kwenye dimension yokukhazimula. iBhayibheli lokhu ziyokwenza bephakade. Every second masivumbuka amehlo zifika more glorious. Zithi phakeme kosengcwele ziguqe masivuka zifika ukukhazimula. Zithi bayethe Zulu zipinde ziguqe masivumbuka zifika ukukhazimula ngaphezulu. Zithi ufanele ukubongwa Nkosi yamakhosi. Zipinde ziguqe zithi masivumbuka zithi kubana njengawe Hlakazi. Zipinde ziguqe futhi zithi masivumbuka zithi uJehova eShaddai. Zithi kathukenu zithi awon Hlakazi. Zithi masivumbuka futhi zithi akathunyiswa emhlabeni akathunyiswa inkosi ngokungcwele uphakeme ingceba zakhe zinunaphakade. Akabongwe indalo akabongwe inyama akabongwe abantu akabongwe ibalele umnyama akathunyiswe. Zithi ufanele ukubongwa. Zithi to you be blessing and honor and glory and wisdom and splendor. Hosana wephezulu. Singahlala phansi bazalwane. Singahlala phansi. Thank you Holy Spirit. Amen. Sambonga uNkulunkulu ngibingelele ubaba wale ekhaya. Dr. Mampofu noma egameni lika Jesu. Hallelujah. Sikhonza ke bazalwane phansi kwabo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo. Amen. Cala ke sithathe amaBhayibheli yethu sivule ku 2 Samuel chapter number 21. Siphinde sivule ku Daniel chapter number 1. 1 Samuel chapter number 21. So qala ukufunda ku verse 8. Siphinde siye ku Daniel chapter number 1. Sifunde ku from verse 1 to 6. Uyangihlupha ke
mama Mpofu umoya ongcwele uthi wayinenkinga uIsaac yokuthi ngizwa iphimbo lomprofeti ngizwa isandla sedisobedience. Koni voice is the voice of a prophet. Hallelujah. But ukubamba nokuthinta kwakhe kuyaphikisana nevoice ekhulumayo. Hallelujah. If voice unpiggy, the voice is anointed. Hallelujah. Unpiggy, the voice has God. But in Peter izandla. Hallelujah. Yes, Lord. Unpiggy siyahlabelela. Unpiggy futhi siyaworshipa, unpiggy siyashumayela. Kodwa izandla. Hallelujah. Iphimbo lona. Right. Hallelujah. EkaJakob. Amen. Kodwa izandla esuwa. One person, two personalities. Amen. Omunye umuntu nginenkinga yomuntu omunye ona two personalities. Amen. Unephimbo lomprofeti. That means my prophet, your prophet. Hallelujah. Unezandla zokugroova. All right. It's one individual, Amen. two personalities. Jesus. Unephimbo lokuthandaza. Amen. Mayithandaza sigaba sonke. Amen. Kodwa izandla zirafu. Jesus. Namandla le. Iphimbo Amen. likaNkulunkulu. Kodwa izandla ziyajola. Amen. Moya ongcwele. Futhi sibambe kahle zombili. Amen. Ustrong. Zozombili. Uhamba naye nje bhasopo ethatha inamba ebantwini. Amen. Uthi usathuswe ukuthi uthatha inamba avela kuprofete wena. Moya ongcwele. Athi uhamba ngegolf eblue. Prophet umuntu onephimbo lokuprofeta kodwa izandla. Hallelujah. Thina izandla. The voice is okay. It's the voice of a prophet, but the doings Mnandi akufa moya ongcwele. is the voice of a prophetess, but the doings of a prostitute. Hallelujah. And when I speak it as rough, because I'm going to tell you rough. Amen. It's the voice of a minister with the hands of a barman. Ama Sundays. Oh, umbone kahle ama Sundays. Oh, Nkosi yami. Phakathi neveki uma posters uDJ. Oh. Randa kamuse hayi. The voice. Prophet. Mafasto. Singadibasa bakuweleke. 12 days at 7. Amen. Kodwa izandla nje. Angikho lapho kahle. Mungithembisa lokho. Izandla. Amen. Ngiyabona ukuprofetha kwakho. Hey. Ngiyabona ukushumayela. Amen. Check your behavior. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze benamandla into yethu. Izikwazi ukuwina izwe. Nekubele character yenye. Character. Hallelujah. Sonke ilime enkulu lethe emsebenzini. Voice, prophet, sebenzi. Emsebenzini attitude. Enzi akangenwa. Amen. Emsebenzini. Hallelujah. Abachike athi basengena etoilet bathi mama. Usibambe zombini. I-attitude yakhe emsebenzini kodwa nje mayithola ibreak yathandaza ayihlangani. Hallelujah. Verse 8, 1 Samuel. 2 Samuel 21 verse 8. Mangcwala ngiyeke. Kepha inkosi yathatha amadodana kaRispa, indodakazi kaAya. Inkosi uJesu. Ngiyakwazi babazana ukufunda isiZulu ngethuki. Kepha inkosi yathatha amadodana kaRispa, indodakazi kaAya. Awayewazelele uSawuli, uArimoni noMephibosheth. Namadodana ayi 2 Samuel chapter number 21 from verse number 8. Kepha inkosi yathatha amadodana kaRispa indodakazi kaAya eyayiwazalele uSawuli, uArimoni noMephibosheth.
namadodana ayisihlanu kaMikhali ndodakazi kaSawule eyayiwazalela uAndriyeli indodana kaBrizali uMohamadi. Verse 9, wabanikela ezandleni zabaseGibhiyoni baphanyekwa entabeni kaJehova. Bawa labo boyisikhombisa kanye babulawa ngesikhathi sokuvuna ezinsukwini zokuqala ngasekuqaleni kokuvuna kwebhali. Verse 11, uRispa ulo othetha ulingana ngithi uverse 8 kepha inkosi yathatha amadodana kaRispa. Verse number 10, uRispa indodakazi ka-Aya yathatha indwangu yamasaka wayendlala edwaleni ukusukela ekuqaleni kokuvuna kuze kuthelwe phezu kwabo amanzi asezulwini. Akavumanga inyoni zezulu ukuthi zigcofe amehlo abo emini nezilwane ebusuku. Daniel chapter number 1. Thank you, Holy Spirit. Blessed be your name. Ngonyaka wesithathu wokubusa kukaNkosi uJehoyakhimi inkosi yakwaJuda kwafika uNebukadnezari inkosi yaseBhabheli eJerusalema walivimbezela. Inkosi yanikela esandleni sakhe uJehoyakhimi inkosi yakwaJuda nengxenye yezintsha zendlu zikaNkulunkulu. Wazisa ezisweni zaseShineyari endlini kaNkulunkulu wakhe. Waziyisa izitsha endlini yengcebo kaNkulunkulu wakhe. Inkosi yakhuluma kuAshiphenazi induna yabathenwa ukuba athathe kubo abakwa-Israyeli abazalo lwenkosi nezikhulu abazalo lwenkosi nezikhulu abalethe abafana abanesici bona ke safunda abafana abangenasici ababukeka kahle abanengqondo ehlakaniphile konke abanolwazi ekwazini abanokuqonda ekwazini abanamandla ukukhonza endlini yenkosi abafundise izincwadi nolimi lwamaKaledi. Verse number 5 singayeka. Inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sokudla kwenkosi nasewayini eliphuzayo. Bondliwa iminyaka emithathu kuya kuthi ngesekugcineni kwayo beme phambi kwenkosi. Ngobani laba kuthiwa abafana abancane uzobala nje some few la. Verse number 6, kulabo kwakukhona number 1 Daniel, number 2 Hananiah, number 3 Mishayeli, number 4 Azariah. Thina sibazi bengalamagama kukhona nje abalahlekile nje manje sifunda uHananiah. Akasibheka ukuthi babekade bengobani. Induna yabathenwa yabetha amagama yabathiya, okay, abathiya amagama Nkosi Jesu. uDaniel wamethiya ukuthi kuEbhitasari, okay, uHananiah uShadrach. Now it makes sense laba sinesibazini. No Mishayeli uMeshach, no Azariah uAbednego. Sifama iBhayibheli lethu siyabonga. Thank you Holy Spirit. Sithola izitori ezimbini. Okokuqala sithola uSaul ushonile. uSaul ubulale isizwe samaGibeonites. uNkulunkulu ethe asingabulawo. Manje kuzoba nendlala amaqala chapter number 21 uverse 1 kuba nendlala. uDavid then praise God what's happening uNkulunkulu ingenxa yabaseGibhiyoni ababulawa uSaul. uDavid just to paraphrase ngezibencane uDavid uya kwabaseGibhiyoni uthi sinendlala ngenxa yenu singenzani ukuthi sixolise kini. Alright. Bathi baseGibhiyoni lento is not about Saul. It's about ukuthi sabulawa la ngesihluku. Sibulawa umuntu singenzanga lutho. Therefore sinikeze ama-males awu7 ayinzalo lo muntu owasenza kanje. Sihambe siyobahenga ekhaya
Kuba right. uDavide wakhangela endlini kaSawuli wathola uRizpa elibizwa ukuthi kuyiconcubine ngamanye amagama one of the girlfriends, or I can say sika Saul, and had 2 children wathi lethanibona kwatholwa nomunye usisi owayena 5 oh shame kwakwathiwa naye futhi 5 yonke yathathwa yamadodana akazobuya ayoxhonywa. Ithi iBhayibhile basebekhonyiwe uRizpa uthathelwe 2. Ithi iBhayibhile uRizpa wafuna indwangu yesaka. Yes. That's a prayer cloth when iBhayibhile liveza isaka liveza umthandazo. Wavela uMordecai egqoka amasaka wathi go tell Esther ukuthi ngiboneni babevele sabe kwiprayer. Udonsa indwangu yesaka uyendlala edwaleni. Yes. Okay. Indwangu yokuthandaza neyokurepenta uyendlala edwaleni. Bakhona abantu ekuseni uthatha indwangu yokuthandaza indwangu yokurepenta uyendlala banitwala uthi masechaza uMpaul umfana wakithi athi ileli elasukuma labalandeli uthi lavuleka lavuleka baphuza amanzi abaqeda beliflathela lasukuma labalandeli. That's the same rock. That rock is Christ Jesus. Therefore uthatha indwangu yokuthandaza neyokurepenta uyibeka phezu kwedwala. Hallelujah. Konakele ingane zifile. Hallelujah. Akayi emthandazweni for joy kubi. Amen. Hallelujah. And kuphelile is the only 2 children abenalo. That means kuphelile ngaye noSawuli. Ayisekho inzalo yobakhona. Sanibonani. Hallelujah. Then lo sisi ulahlekele kakhulu asibantu abalahlekele. Ebe connected to the royal house. And a connection. And ama resources. Engasokoli. Abathela nje athi umuntu awathu athi ingane ayiphilanga. Sayini check. Isiso. Amen. Engasoma efuneke for shopping. Amen. Connected. Uqala ukulahlekelwa uSawuli. The connection to the riches. Amen. Hallelujah. Abasibili bakulahlekelwa ulahlekelwa umuzi. Lithi iBhayibhile ngesikhathi uSawuli ukuthi awufile babaleka abebeclose naye. Just in case nabo babulawe. They left their houses washi palace yakhe too. Walahlekelwa igama lakhe lokuba uRizpa. Onengane kaSawuli. Amen. Walahlekelwa reputation. Yes. Kwaselahlekile lokho is not enough. Usesele nememory kaSawuli nezingane. Manje futhi kuphupha nezingane ezisele. Miserable woman. Miserable woman. Akambone Cain. Hallelujah. Oh, lo sifazane ethu yakholwa. Amen. Akambone Cain. Uphucela lezi benazo. Ingathi luyinkinga lokholo. Ngasukela ngakholwa. Ngiyaphucelwa. Amen. Yalahlekela. Angireceive lutho. I lost my connection ebukhosini. Lost money. Lost my house. Lost my kids now. It's getting worse. But the wisdom of this woman. Uthi angizushiya idwala ngenxa yokulahlekelwa. Sengilahlekelwe kakhulu. Kubuhlungu. I've lost too much. Amen. Ithi icommentary mayichaza kuthiwa this woman kwasethiwa umama wenhlupheko Rizpa, the woman of persecution. Amen. Akambona uNkulunkulu amkhonzayo. Jesus. Sibona ukulahlekelwa komuntu othi uyakholwa. Amen. Phakathi kokulahlekelwa
ngibonani ekuseni. Lo sifazane uthi ngiyofuna indawo yokuhlala edwaleni. Yakhatha abanye beyishiya inkosi. Haleluya. Yakhatha abanye bethi entosindiso ingilahlekisa okuningi. uRispa uthi mina ngiyocela indwalo ngiyokuthandaza. I have lost too much. Hallelujah. Hallelujah. Ngilahlekele kakhulu. Angisaphozi ukuthi ngimthuke uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ayisekho lento. Ngifuna ukuthi ngiyofuna amayezami somewhere. Ngiyofuna inamba of my sangoma because ngathatha insindiso injikele. But angiyindawo. Ngithatha indwangu yokuthandaza. Amashaya. Ngibese ngiyedwaleni eluKristu Jesu. Ngiyofuna indawo yokuhlala. Bayahamba abantu enkosini. Mina ngifuna indawo yokuhlala. Angiyindawo la insizweni. Come so what? Noma ngiyohlala ndedwa edwaleni sengena umuntu ngiyokhangela indawo yokuhlala. Ngingedwa ngifune phi? Uhambe mamela uNkulunkulu awutholi khona abantu. You will never find God in a crowd. Uyinkinga umzalwane odiphetha kwi-crowd. Akamazi uNkulunkulu womuntu. Wazi uNkulunkulu wabanye abantu. Uthi uElshadai weva kushiwa kamazi. Uthi ungcwele yona ungcwele bakutheni. Ukhowutha nje makuhlabelela omagrade akhowuthe akazana lo mbizayo. Hallelujah. I-crowd. Unenkinga ye-crowd umuntu. Akamazi uNkulunkulu nje mayedwa nje hayi. Angazi uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu we-crowd. Kanti uNkulunkulu akayitshintshi impilo yakho usebantwini. Go ask Jacob. Wathi Jacob ngihambe nani kaningi khangela ngishiyeni. But I need a touch. That will change my life. Angizuyithola with friends. Sanibonani. Angizuyithola ebanganini. Kufuneka kubona ama-hours ngilahleke. Amen. Bake bafonele ifoni ingangeni. Uwesibukweni. Phuma esibukwini. Uzokwazi ukukhonza kahle emntomusha. Phuma esibukwini. Isitokhi ibe namandla. Phuma esibukwini. You are too much available. Amen. Makhuluma ngeParliament ukhona. You are too much available. You will not. God is not there. Hallelujah. Wapasala yethu uJakobe wabambana namaZulu. Hallelujah. Wathayedwa alone in your room. Hallelujah. Ukuyisabakhethini bemnyama ubambane kuzodlulayo akwenzekana ngaphakathi ukuphuma ungcwele ubambene nezulu khona ukuze uthi mawuphuma uhambe nalo izulu bambana nalo endlini onkosi uJesu. Sinabantu abafuna ukuyenza reverse. Bafuna ukuba ngaphambi kwabantu izulu. Alibanza phambi kwabantu uzanalo. Amen. Uzanalo izulu. Usenalo ebantwini. Ebantwini. Hayi usuke ebantwini. Hayi uyenalo izulu. My God. Uphuma endlini on a Sunday. Oyabe ujovuselelwa uphethe izulu. Hallelujah. Amen. Phethe izulu. Hallelujah. Lapha ungena ongathi khathi ubonisa abantu phethe izulu. Amen. Ngiyakubona baphuma inkonzo. Phethe izulu. Hallelujah. Ngizonxusa, ngizothandaza, ngizoweshipa. Ndakala ngihleli nabantu the whole week. Zulu. Amen. Izulu. Izulu. Mosophethe izulu. Asinde ukuthi futhi amampofu ukuthi amadimoni aphume. Wena nje ohlala xa uthi umuntu unedimoni. We have enough power in you. Ngesikhathi uyasipha uphethe izulu. Abafike khula next to you. Abantu seyiphila akabangasandla kwenze njani uhle
referring to someone ogcwele amandla. Befana ukuthi makuhlangana abazalwane amabili hlangana ubefana exchange of power. Amen. So nje sibulisane nje casually. Yes. No exchange. Amen. Makuthi ngaba ngihlangana nawe unezwelo kuwe. Oh, Nkosi yami. Uthi uselapha ithi oh hallelujah. Hey. Mama lani bazalwane uthi bana abesifazana amabili abathola amazulu. Amen. Amen. Uvakatha uMaria kaElizabeth. Elizabeth. Uthwele izulu Elizabeth. Amen. NoMaria uthwele izulu. Hallelujah. Wathi mayiqonqoza uMaria. Elizabeth alabathi kunjani mzala? Wangena kwi-worship. Wenze njani? Heaven meets heaven. When power meets power, worship becomes normal. Amen. Manje kunzima kanje ukuthi siworship is because power. When power meets power, worship automatically. Amen. Amen. Ngizofuna indawo yokuhlala. Jesus. Izimo zami ziyangihambi. I don't have a reason to stay. uNkulunkulu ngimzwe angikamboni in my life. Amen. Ngizwile about the God of Israel that delivered people, but mina angangideliverishe, but angizumshiya, ngizofuna indawo. Phakathi kwepheni yami yezingane angifuni indawo yokuvakasha yokuhlala permanently. Jesus. Permanently. Amen. Angisenalutho. Ngoba safika la esikhathini uNkulunkulu abantu eNkulunkulu wezimoto nezindlu. If uNkulunkulu engamnikeza umuntu imoto nomuso omuhle, akayena uNkulunkulu. Safika kulesikhathi lapho uNkulunkulu eNkulunkulu wering, eNkulunkulu ama-blessings. Abekho abantu abathi uNkulunkulu I want to seek you. Move the TV, everybody wants to receive. Safika lapho where we measure spirituality ngokuthi umuntu owunani. Emamandleni abantu abagcwele uThixo aba-recognize. Uma ngafika udokotela nje one-Mercedes Benz uhlala kwi-front seat e-dry. Ngoba safika kwi-level lapho khona sifuna ukumeasurisha u-spirituality ngo-physical no-material. Amen. Lento ayimeasurishwa kanjalo. Amen. Hayi, ayihambi ngemoto nemizi ney'mpahla. Kunabantu abaneyimizi ney'moto ababhubha amadimoni. Kodwa kunomuntu ongenalutho ohleli edwaleni. Kunomuntu ongenamali yokunikela. Kodwa umuntu bayithandaza kushaking. Hallelujah. Kunomuntu ongena anything physically, but amandla ezulu. Mamela, mosoyimbathile. Yini ukuthi uDaniel uAdam nomkakhe bangarecognize ubangqono. Yes. Abembathizulu. Banganaka ukuthi ngaphandle anginalutho. Bahamba bengenalutho kodwa benganakanga. Bahamba bejajile kodwa bazafocus ukujaja ngoba ngaphakathi bamphosiwe. Hlazana bayikhumula ingubo. Bacela bafuna izimoto nezindlu. Hallelujah. Angazashiya ibandla awugcaba amafutha ngenxa yemoto. Umzana oba seyifasta tata sikhosana ngo-8 years nomzalwane. Athi sengimone bazana uNkulunkulu unikeza umsebenzi. Sombonile. Umona ngomsebenzi uNkulunkulu wena. Jesus. Hamba nawo 8 years. uNkulunkulu ngambona ubona ngomsebenzi awuzana nje uNkulunkulu nje seyivezile empilweni yami nje uzibonakalisile kanti all along Hallelujah. hamba nawe wena ulinda umsebenzi to validate God. Amen. Sifasta nje wena ulinda umsebenzi. uNkulunkulu to is not God because onomsebenzi. Nkosi yami. Hallelujah.
ungayimeasure material ne-spirituality. Amen. Amen. Don't do that. Amen. Uzokhonza kabi. Nkosi Jesu. Amen. Khonza uNkulunkulu. Ukhohle ukuthi unani ngaphandle. Hallelujah. Lo sifazane kuphelile. Kamboda uphelile. Hallelujah. Uthi awuletha die edwaleni. Isedwaleni. Oh Jesus. Angifuni ukufela kwenye indawo. No, sedwaleni. Wona sekuphelile. I can see it's over. I'm too old to give birth. Yes, Lord. Nalabo bathi ukuthi ibona abazosebenza base nemali adead. And at that time abasifazane babengasebenzi kakhulu bebehlala emakhaya, they were housewives. Amen. Wasebenza amadodana. Amen. That's why mangaba sekushona ingane zakhe umbone egoduka. Lo mama lo hamba no Ruth agoduke. Amen. Because wakusebenza amadodana males. Manje owesifazane yena ushonelwe indoda ingane uzohlani. Amen. Usha mama ungona ngihlale ngilambe edwaleni. Amen. Ukamoncwele. Hallelujah. Angizukushiya idwala ngenxa yendlala. Hallelujah. Arida staff. Ngisedwaleni. Isedwaleni. Uthi Moses, our rock, alifani nelabo. Amen. Futhi nabo bayalazi lokho. Hallelujah. I'd rather be here and spend my final moments ngisedwaleni. Amen. Kunabantu abayibhuda ngama-final seconds. Bashiya idwala. Hallelujah. I've lost so much. But God, you are still worthy. Hallelujah. No, people are asking ukuthi worthy. Oh, Jesus. My life is not a testimony, but you are my testimony. Don't take your life and make your life a testimony. Amen. Uthi phambili banqoba ngobufakazi. Angegazi. What testimony? Not testimony imoto lezindlu nemsebenzi. That's not a testimony. Amen. Hallelujah. Banqoba ngobufakazi. What is a testimony? A testimony is to agree with God in His word. A testimony akuthenga indlu. A testimony ekuthenga indlu is that God can provide. That's the testimony. Amen. Testimony is not the house, but testimony that God can provide. Amen. Hallelujah. Testimony told umsebenzi is not the job. No. It's the faithfulness of God that gave me a job. That's the testimony. Ukuthembeka kaNkulunkulu. Hallelujah. And umsebenzi wona not testimony. Amen. Ngoba bakhona abathola bengakholwanga. Amen. Hallelujah. Khona bathenga imoto iPenz abakholwanga. That's not a testimony ukuthi wasithenga iPenz, alo testimony leyo. Testimony to confirm God and His word. Uthi ungenalutho, uthi your word said. Amen. Hallelujah. Uthi ungenalutho nje ugula, uthi your word said. I'm healed, therefore I'm healed. That's the testimony. Testimony umnqilana noSimakade ezwini lakhe. Amen. Sengihlala phansi ngeke. Wahlala. Edwaleni. Mama mpofu uthi lo iBhayibhile wahlala. Walinda imvula yasezulwini ukuthi iwele phezu kwesidumbu. Yesu Kristu wahlala elinde the Holy Ghost, because the rain is the Holy Ghost. Wahlala edwaleni ethi ngilinde imvula kaMoya Ongcwele ukuthi iwele phezu kwesidumbu zami. Manje ukhuluma nomuntu onama-dreams afileyo. Ngithi wena ngithi dead dreams. Thatha indwangu yokuthandaza uyibeke edwaleni ulinde imvula kaMoya Ongcwele ezovusa ama-dreams afileyo. Ngoba it's only the power of God that can raise something that is dead. Uhlala unxuse edwaleni uthi imvula Moya Ongcwele, the rain. Zechariah 10, pray that God will give rain and bright clouds in the last days. Ukhulekela imvula ezovusa okufileyo. Bakhona umama la
endlini abanesidumbu sezingane ehlala kuma-drugs. Thatha indwangu yesaka uhlala edwaleni kuze kwehlika imvula ivusa isidumbu sakho ethaveni. Ayikhona mama. We have called everybody to the advice. I'm saying my psychologist is getting worse. Thatha indwangu yesaka. Because amandla okuvusa lesidumbu sakho lapha lesatapha wakho. Indwangu esedwaleni eleuKristu Jesu uma sekwehlika imvula ivusa isidaba sithandaze. Unenkinga engapheliyo. Subuzi advice from the wrong people. Befaka ukuthi utsala indwangu yokuthandaza. Hallelujah. Ulethe imvula enenkinga efikileyo. I've got a dead body and it's beginning to smell. Hallelujah. Listen, kwanuka. Wahlala omama. Wathi kulithi imvula. Bapha abantu bathi sengimthala angikalibona iphupho lithi imvula edwaleni. Bapha abantu bathi my dreams are delayed. Nawe uthi awukho edwaleni. Ngenzama sebenzi. Nenkinga, ngineyidumbu zengane ezingasebenzi. Inkinga, you have told everybody, awukamtsheli uThixo. You have told your friends, your family, awukamtsheli idwala. From today, thatha indwangu yesaka. Rwanda phasonje halikhaya. Uthi sengiyothandaza. Sengibatshele bonke abantu, my problem ayikatshintshi. Sengiyolithi imvula edwaleni. Bapha abantu abafuna ukufunda. Avalekile amabhasari. Wocika i-TV. Babehambe ekhaya ubukele eyayizolo i-TV. Isidingo esayizolo. Wocika i-TV ekuseni. Ukline kube clean endlini. Ubese uhlala edwaleni. Uthi wait for your job edwaleni. Not ku-Facebook. Not ku-WhatsApp. Iyazi imvula. Kodwa ilindwaphi? Linda edwaleni mfana yithi. Linda phi? Edwaleni. Ngokuthandaza. Nangokunxusa. Nangenyembezi. Sengikhala kakhulu ebantwini. It's about time I cry in the rock. It's about time ngilale phezu kwedwala. It's about time I became, because i-change yami izovela ezulwini. Bapha abantu ohlala. Hlale nje. Labantu awusindiseni wabo sebe-advanced empilweni. Kodwa uhlala edwaleni. Nginenkinga. Ngifelwe. Babhubhile. Bayizidumbu. Sebeyabola. Kodwa ngizolinda i-restoration of my family. Ngizolinda edwaleni. I lost my brothers. Ekhaya waqatshanwa. Umndeni wehlukana. Siyikhumbule ekhaya waqatshanwa. Kodwa ngizolinda edwaleni. uNkulunkulu ubuyisela umndeni wami. Ngilinde ngenyembezi edwaleni. uNkulunkulu restore my family. Ngilinde edwaleni. uNkulunkulu ubuyisela my family. Ngilinde kuphi? Edwaleni. Not endabeni. Not ku-WhatsApp group. Kodwa ngilinda
Israyeli bathunjwa basebhapheli balahlekelwa amagama abo balahlekelwe ubuzwe abafana and they lost their identity. God help you. They lost their identity. Ngaphezulu they lost their names. Baluze kakhulu. This is worse. That made me cry. What Nebuchadnezzar base kumthenwa baluza their manhood. Telling worse. Sithathiwe ekhaya. Saluza izitya zethu masimangade. Zasoka abanye uNkulunkulu. My name was Daniel. Now setshintshiwe. My name was Azananiah. My name has been changed. I've lost my manhood. I cannot have children. I was supposed to have two uNkulunkulu. Kodwa sibona abantu besemlilweni bemela uNkulunkulu. Nenzani emlilweni? We have lost too much. Lo uNkulunkulu wenu uphi? Nenzani emlilweni? We have lost too much already. We have lost your name, your country, your identity, and your manhood. But you are still saying this God is the only God. We have lost your house, your car, and your husband. But you are still saying this God is the only God. Yes, I'm still saying. I don't mind. No one got him. There's something in my life I don't mind. But I want fathers. I want in their lives. It's deep. Every day they call. Life is going down. But who are not going to bow. No one cannot fire us. No one cannot fire us. I will not bow. He is still worthy. Daniel, when Daniel Martin, and you lost your name. You lost your manhood. You can't get married because you can't give your wife children. Daniel, when Daniel Martin, ufanele ukubongwa. Noma kunje. Asibawi, asijiki, asilutho. When Nebuchadnezzar asibawi. Noma futhi sekuthiwa akahlangulanga, we don't care. Siyofela noNkulunkulu esigamazi. To die for him. But I'm ready to die. I'm ready. But I'm ready to do anything for this God. And the money all of that corner is getting worse. But I'm ready. Commitment. That is faith. It's a commitment. No, I have to run. You have on a faith and a commitment. If faith, they are meeting.
Baba nathethana ngobese ngaphambili. Andikaboni ubufakazi kodwa noma ngingakaboni ngiyahlala kulo Yesu. Kalala abantu beze ngaphambili.